ngithemba niyamazi nonke umama nonke haleluya Amen. ngizondlula isizwe haleluya Hallelujah. ngizoba mfushane bazalwane ngikhathela ngithi iminyaka seyihambile na haleluya ngeke ngaqala ngahlabelela haleluya Amen. ngizothi nje baba bese ngiyasuka haleluya Amen. namhlanje bazalwane ithi incwadi engiyiphethe ngiyitopic engiyiphethe angazi ukuthi ukuphi wakuphi noma usasekulo lekhaya kodwa ngizothi come back home Jesus. My God. ngithi come back home haleluya asibuyeleni ekhaya lapha khona legama elinelisayo haleluya sizofunda incwadi lapha kuLuke 15 siyofunda ngendodana yolahleko mighty Jesus sizofunda ku chapter 15 evesini lika 11 kuya ku 32 haleluya ngizocela ukwazi ukufunda nje fast asifundela haleluya singakhulekela izwi bazalwane bese siyaqhubeka siyayifuna ningifundele yona haleluya dear Lord Luke chapter 15 verse 11 to 32 dear Lord we are about to read your word we pray that we understand receive release and apply what you are about to learn in the name of Jesus amen amen chapter 15 evesini lika 11 kuya ku 32 haleluya Verse 11 to 32. The parable of the lost son. Jesus continued, there was a man who had two sons. The younger one said to his father, Father, give me my share of the estate. So he divided his property between them. Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. 14. After he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. Verse 15. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. 16. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. 17. When he came to his senses, he said, how many of my father's hired servants have food to spare, and here I am starving to death? 18. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. 19. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Verse 20. So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him and kissed him. 21. The son said to him, Father, asibambe lapho into kakhulu ngizoyishumayela haleluya asibambe ku21 haleluya bazalwane ngizothi come back home haleluya isizulu siqhaze kahle kakhulu le ndaba kunesilungu haleluya ithe yami mangifunda bazalwane ithi yase ithi umuntu othize owayekade namadodana amabili haleluya enqane yawo haleluya mighty Jesus isizulu sinqaqisele yona kahle haleluya bazalwane ngiyayazi le ndaba siyayazi sonke ihlala ishumayelo haleluya ithi le ndaba le ndoda ibikade namadoda amabili haleluya amabili which means labantu bebahlukile haleluya bebaphila impilo yabo ehlukile nomqondo wabo kungafani haleluya iBhayibheli lami lesizulu lisho kahle lithi omncane ngoba into ayenzile it shows ukuthi mncane lithi iBhayibheli lami omncane wabo kulomdala mina ngiyayithatha manje ngiqaba ngumqondo walomncane ukuthi kusho ukuthi bekangekho matured haleluya bekangakhulanga ngayithatha ngayifaka emoyeni ngathi kusho ukuthi ngezinga bebangalingani omncane wakhona weza kubaba wakhe njengoba ngithe the title is come back home bazalwane le ndoda kusho ukuthi lahleka inali ikhaya iyakwazi ukuthi kushisa kanjani endlini akulahleka ngumuntu obengalala ekhaya kuthiwa ulande estradini bekade ehlala emgwaqweni this young boy uyawazi
izinto zakhe not knowing ukuthi lezi zinto uzithola ngenxa yale khaya ephethwe ile ndoda. Unalomqebi nje ngenxa yale ndoda ye-owner yaleli khaya. Usenale moto nje ngondaba yaleli khaya. Akusukwenza kwakhe nokuhlakanipha kwakhe. Uyitshele ukuthi ukuhlakanipha kwakhe omncane wabo. Ngineshoka ukuthi omdala ube azi ukuthi umqebo wethu yes kodwa kababa. Omdala ngineshoka ukuthi ubeyazi. Yingakho bekayiqhini protected. Akazange ayicele. Uyigcine esandleni sika baba. Ubaba kazange ale njengoba wasipha ichoice. Hallelujah. Ukuthi yini ofuna ukuyenza. Angithi hamba nami ngenkani, hlala ekhaya lami ngenkani. Uma usofuna kokwakho ufuna ukuyozama kwenye indlela ubone ngathi uNkulunkulu ongekho ngqono ngizokunikeza ngokwakho, angithathi lutho kuwe. Ngisho ukuthi umnike konke, lisho njalo iBhayibheli. Akathathanga izwi lakhe lokuhlabelela, akathathanga mhlawumbe ukwazi ukushumayela, akathathanga. Uthe hamba ngani yamthatha kungokwakho uye ngaphandle. Mighty Jesus nikhona. Hallelujah. Omncane bazalwane, hayi omdala. Hallelujah. Wahamba nangempela nezinto zakhe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wahamba waya ngaphandle nento zakhe. Le ndoda uyishiye ekhaya lela shile lifudumele. Lezi zinto bezi protected ngoba beziphakathi kwendle enkulu. Hallelujah. Umqebi wakhe was protected. Hallelujah. Uphumela ngaphandle manjena uthola inyamazane, uthola ohleva. Hallelujah. Uthola bazi ukuthi amagiga angakuphi namhlanje na i-event ingakuphi. Hallelujah. Nemoto yakhe singasheshe sifike ngayo. Hallelujah. Uye ukufunda iBhayibheli. Hallelujah. Asambe siye endaweni ethize. Hallelujah. Ngoba vele mncane akakwazi ukuzimela. Bekakade ekhuliswa ile ndoda ebehambe kuyo, ziyalahleka ziyaphela. Ukwazi ukuhlonipha nje namhlanje ngoba ufundiswa lomzali. Hallelujah. Ukwazi ukwenza okuthize namhlanje ngoba yilomzali. Hallelujah. Ukwazi ukuthandaza namhlanje yile khaya elifudumele ophuma kulo. Ngizothi come back home. Hallelujah. Ithi waqeda konke iBhayibheli. Hallelujah. Waphela konke bazalwane. Hallelujah. Waphela konke bazalwane. Mawuqhubeka nayo ithi kwafika indlala enkulu. Hallelujah. And I'm sure bazalwane indlala enkulu ikade ifika nangale khatha sekhaya, but ngobe bekangaphansi komzali bekangayifili. Jesus. Yeah. Khumbula ukuthi uzongena nathi. Uzongena nathi esithandweni somlilo. Hallelujah. Makakhona uzwa kakhulu lo mlilo, kodwa mawuphuma kule khaya elifudumele uyakushisa lo mlilo. I'm quite sure ukuthi indlala enkulu ibikhona. Ehamba eyopheka iphuthu baba babuye badle. Athatha imali yakhe yokugcina ayothenga ipizza babuye badle. Come back home. Lo mfutho usekhaya ngobe kunobaba. Uthengeka sishiye. Uphumela ngaphandle nendoda nabazalwane. Uyahamba kuphela konke kufika indlala enkulu. Hallelujah. Amen. Kuphela konke bazalwane. Kuphela konke bazalwane. Usala ngesena lutho. Hallelujah. Amen. Uyazama ukuthi
uyazazi ngoba beyitshela ukuthi uhlakaniphile haleluya kanti ubuhlakano bakaJehova haleluya ungumusa wakhe haleluya bazalwane ngizofuna ukuphatha indaba before siqhubeka haleluya le ndoda esizokhuluma umfana esizokhuluma ngaye haleluya umkhumbuza again indaba yaseqaleni kaGenesis haleluya eqaleni komhlaba haleluya lapho khona uNkulunkulu bazalwane nikeza uAdam umsebenzi haleluya ukuthi vikela lengadi haleluya uAdam bazalwane uyahluleka bazalwane ukwenza lokho but uzoyenza akayenzanga lento eyenzwe le ndoda ngizofuna ukubonisa idifferent bazalwane ukuthi ukubuyela ekhaya siyabuyela ekhaya bazalwane kodwa ubuyela kanjani ekhaya haleluya mighty God iyahamba le ndodana kuphela konke isifuna umsebenzi haleluya Amen. ufuna umsebenzi uyaqhashwa haleluya Amen. ithi le ndoda emqhashayo uzokwelusa ingulube haleluya Amen. uzodla nale ngulube haleluya Amen. ngoba umuntu ongakwazi uzokufundisa into ongayazi haleluya ufika kulela khaya uyaphalaziswa into ongayazi haleluya uyaphalaziswa manje ufaka ama safety belt haleluya ngoba kusilona ikhaya khulela kulo ekhaya besingadli neingulube haleluya ekhaya ubekade siprotect ubaba haleluya bekangavumi sidla udodi haleluya bekangavumi sambe manyaleni haleluya kodwa lo baba engimtholile ungifaka kuwona ungifaka edakeni ngiyabanda eyokweni lezi ngulube akushisi njengasekhaya ngiyabanda lapho bekhona kufananga nasekhaya lakubo lena bangamqoshanga kulo la lezi zinto bezikade zenzeka zisenziwa uhambe washiya basenza ngineshoka ukuthi mangabe bekhulekwa ngo8 basakhuleka mangabe bekuphakwa idili lokudlala ntambama ngo4 lisaphakwa and then he decided yena ngoba icabanga ukuthi ubuhlakano bakhe washiya lekhaya elifudumele lekhaya linoJehova haleluya ithi le ndoda adle neingulube haleluya elusa ingulube adle uma sebona ukuthi kunzima kakhulu bazalwane uyakhumbula ukuthi ekhaya kunabasebenzi ekhaya kuthi kunezindle eziningi ekhaya kithi kulala ngamajuvate haleluya mina ngihluphekelaani lana haleluya and it take umuntu owaziyo ukufudumala to see the different haleluya ngoba ngiyazi ukuthi ngake ngakuthola ukuphila ekhaya ekhaya kunjena yes ngihlulekile haleluya ngizamile ukwenza ngamandla wami ngayitshela ukuthi amandla angawami ngingazi ngahamba ngayodla neingulube ngaphandle haleluya ngahamba ngayobona haleluya we sing a good thing ngalomfana haleluya he's admitting haleluya ngaphambi kokuthi abuye kuNkulunkulu haleluya uadmit yena qala haleluya ithi ngibuyele kubaba ngiyoqolisa ngoba ngimonile kuye nasesizweni because remember bazalwane masimona sinekhaya akufani nomona nganali ekhaya mawumona unekhaya usahlazanga yena wena wedwa usuhlaza umnikazi wekhaya now he's admitting haleluya athi ngonile ngamona naye ngabona kuNkulunkulu haleluya ithi ngiphindele kubaba wami haleluya ngoba ekhaya kufudumele haleluya ekhaya kunokuphila haleluya ekhaya kunokudla haleluya mangisekhaya ngomi haleluya ekhaya kunezwi uya le ndoda haleluya izocela uxolo ngineshow bazalwane uthemakeze endleleni bekethukile eqhaqhazela haleluya ukuthi ubaba uyothini imagine ngidle konke haleluya yonke imali enganginikwe yona imoto whatever engasuka naye ekhaya ngiyoqondisa yes yingakho athe ngizomane ngibe isisebenzi
uyazehlisa yena. Haleluya. Angazi zingakhi izinto esizenzile ine point wesigcine sizehlisa izinga lethu. Ngamane ngiyoba isisebenzi. Haleluya. Akakasho ubaba wakhe. Haleluya. Ngobona kwakhe. Haleluya. Uzibone ngasafanelekile. Haleluya. Ziningi izinto esizenzayo kuNkulunkulu sisuke ekhaya. Uthi uma ufuna ukuyela ubone ukuthi yazi angisafanelekile. Haleluya. Ngcono ngiyocela ukumane ngibe isisebenzi. Akakasho lutho. Usuzibona ungelutho. Ngoba uyithathe wena wazibeka phansi waya ku field. Haleluya. Wayodla konke kumceki wakho. Haleluya. Umcebo ngoka Jehova. Haleluya. Wasuka wena wayozehlisela phansi. Haleluya. Ngineshow ukuthi ubehambe ecabanga. Haleluya. Eseqabanga the distance bazalwane. Haleluya. Ngoba ekhumbula umzali ngineshow ukuthi mhlambe nangalesa sikhathi ngoba bathi umnikezile maybe he tried bazalwane, maybe iBhayibheli sela summarize ukuthi amncenge ingane yakhe but ayimlalelanga. Uyakwazi ukubona bazalwane uthi uma wona bekumemeza kufana nomuntu meke lahleka bazalwane uqala ummemeze shobela idistance ugcina ungasamuzwa. Haleluya. Ngineshow ukuthi bengasawezwa ngisho amazwi emyalo kaBaba wakhe emadlebeni because of the distance esehambile. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibheli lingcwele yabuya le ndoda. Haleluya. Amen. Iqale ya admit aqala. Haleluya. Amen. Ukuthi ngonile kuBaba. Wakhumbula umqebo ngaphakathi kweJehova kwendlu kaBaba. Haleluya. Ukuthi ekhaya kunezindle eziningi. Ekhaya kudliwa phansi. Haleluya. Ngamane ngiyocela ukuba isisebenze. Haleluya. Amen. Lithi iBhayibheli lingcwele mayiqhamuka le ndodana yolahleko. Haleluya. Thiwa iseza kude. Amen. Iseza kude. Haleluya. Amen. Akamlindanga lo baba ukuthi afike but he ran to him. Emaniki njalo. Haleluya. Amen. Lithi iBhayibheli lingcwele because he decided to come back home. Haleluya. Amen. Akazange sambheka ukuthi wenzeni izolo. Haleluya. Ngizwile ukuthi izolo kuhambile wayogoba akagobela akulandaba because now you took a direction to my house. You coming back home. Wabuyela kuye yena uyagijima uyathokoza noma ngabe umaniki come back home. Amen. Lo baba zange abheke emaceleni ukuthi bese bayibona le ndodana indlula nebhodlela elimnyama kulo lebandla. Akazange asaba uNkulunkulu ukuthi le ndodana is the very same man obekade endlula lana esephethe ispeaker ekhalisa ingoma emnandi, but because he took a decision to come back home. Yes, uhambile lengane. Bengisizoqeda isikolo bazalwane. Manje siyabuya ngibaphoqile abazali. Akabuzanga because he coming back home. Lithi iBhayibheli wami ugijimela yena. Akakasho lutho usesibheke phansi. Usoyocela ukuba isisebenzi. Awusisona isisebenzi kuNkulunkulu. Ufanele ukuhle kodwa. Haleluya. Uthi makafika bazalwane ubiza zona le isebenzi. Akanandaba ukuthi umaniki ungqolile. Akanandaba ukuthi uke wakhuluma wathini ngabo ngaphandle, but because he's coming back home bazalwane ingilosi ziyathokoza. Athi mhlabeleni makwenza umcimbi. Haleluya. Akazange abe nanendaba nalona bazalwane obekade libele khona ekhaya. Lithi iBhayibheli yamphatha kabi. Yathi kudala ngilana. Haleluya. Amen. Ngenza konke. Haleluya. Amen. Uyamphendula lo baba ukuthi wena awukaze uswele. Haleluya. Ubukade unamo kwamo kwakho. Haleluya. Uhambile wayozwa ukuthi kunjani ngaphandle. Haleluya. Muvumela buya. Haleluya.
bazalwane the thing bengithi ngifuna ukuyithasha hallelujah ukuthi this man hallelujah uthatha i-decision bazalwane hallelujah uyenza uyakunkuthi ubuye ekhaya bazalwane uya-admit ukuthi I was wrong hallelujah uhlulu Adam bazalwane akazange akhale selahle into yakhe hallelujah bazalwane kodwa le ndoda ikhala njengoJehova esiphambanweni hallelujah uJehova uthi makalenge esiphambanweni bazalwane uthi kuye baba ungishiyelani la hallelujah uJehova ukhalela isono elingasesakhe hallelujah ukhalela izono ezenziwe yithi hallelujah uyabona ukuthi baba manje la sekunzima ungishiyelani na but uAdam he failed ukhalela into elahlwe nguye so ngibona le ndoda yenza okuhle uya admit uyabuya ekhaya uyakhala kubaba wakhe hallelujah ubaba uyamvulela izandla akambalelanga amacala kukho la ethi khona umbalelile sibona nje phikisana nomfo wabo hallelujah ukuthi wena okwakho kwami hallelujah and when you've gained more leminyaka engekho hallelujah usuwazi kakhulu wena hallelujah ngiexpect ukuthi wena wenze kangcono kuya hallelujah ufundise futhi iBhayibheli ngisabuya lasho lithi omncane angazi sibe bancane kangakanani kuJehova hallelujah sabaleke ekhaya sishika ifudumele it can be ikhaya bazalwane lasekhaya endlini hallelujah it can be ikhaya le family yakho bazalwane you have done a lot bazalwane siza enkonzweni awukhulumisa abantu endlini hallelujah wenza okubi ku family yakho hallelujah bazalwane it can be bazalwane kumakhelwane wakho bazalwane uye enkonzweni but awukwazi ngisho ukudlula phambi kwamakhelwane ngithi come back home bengilifunda iBhayibheli bazalwane ngilizwisisa ngisalizwisisa come back home akabhekanga ukuthi kwenzakaleni kuwe bengenza kangcono but ngenxa yesimo usekhona lo baba engimbonayo come back home ikhona lento abathi yangisiza bathi uma uyithathile nje wayifaka ekhwapheni hayi uyaqhama come back home come back from a field bazalwane amen but hayi uma uhamba kanje wenze kanje come back home amen ubusungabaza ukuthi namhlanje bangaka engathi ngibone engathi akusahambi kahle engathi come back home lo mfutho nawo ngoba usekhaya amen yes sowuphumile akanandaba buya hayi ngiyasaba ngizothini mangifika come back home mina benganje ngiworshipa ngihlabelela manje ngobe ngengaba nengane ngathi come back home amen thatha le phone ufonele ekhaya namhlanje na come back home Jesus thatha le phone ufonele lo yamngane wakusiza wasumenza kabi wangwaba ne pride wathi ufuna ukuhamba come back home ufonele bezi right izinto ngenxa yokuthi ikhaya wena ubunalo phuma ingulubeni usuhamba igroove ubuya ngo4 amajaqamba abhlungu umdala come back home kuyabanda ngaphandle buye ekhaya ngibone ngathi akwenzeki kahle angifani nezinye ingane come back home likhona ikhaya lakini lifudumele ikhaya lakini linezindle eziningi akabuzanga irang kundodana yolahleko wayomhlangabeza akamlindanga nokuthi akhulume uyakwazi akudingi nokuthi uzucocele bani uyakwazi come back home wake wangena phansi kwendle emfishane uhamba ngamadolo come back home akathi tshela bani uyakwazi come back home ubaba ukulindile amen ukulindile akalindi nokuthi ukhulume amen usuzehlisile ufuna ukuba isisebenzi ekhaya unazi isihlalo esikhulu
uyindlozi uyiprince hallelujah Amen. ekhaya wena uyiprince come back home ukulindile ubaba hallelujah Amen. angazi ukuthi ubani njengoba ngisho ngithi sometimes you may feel ukuthi nje akusizona izinto mhlambe ezikaNkuluNkulu izinto esesizenzayo but it's part ngoba uNkulunkulu uthe senze okulungile masihamba phansi kwesandla sakhe hallelujah uzibone ngathi umuntu ongasalungile come back home bazalwane ngishilo ngathi ngeke ngibe mude namhlanje hallelujah bengizothi nje let us come back home bazalwane uyayazi into ishiyo oyithathile wahamba hallelujah uyakwazi wakuduba hallelujah uyalazi ikhaya olishile hallelujah uyayazi into uyaziwa nguwe bazalwane come back home ukulindile you see from a distance uyohlangabezwa uye hallelujah umfudumalo usekhona hallelujah umhlabelelo usasekhona hallelujah idolo lisasenjalo umuguqu yokuzwa hallelujah bekangasabuzwa because of the distance oyithathile but once waqala wabuya kuyizobuzwa njengaqala asibuyelene ekhaya bazalwane let's go back home hallelujah Amen. siyolungisa ekhaya kunokufudumala hallelujah Amen. asisukumeni sime ngenyawo